Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda isithembu review iphathi yababa uMseleku ilomngane kaSibindi owubaba okhulile athi uSibindi oyimento yakhe ojabulelwe umayeni uMseleku yena wathi uvuma lokho okushiwoyo akamazi bathi kuyavela ukuthi uSibindi yamazi. Number 1 loyo engizokhuluma ngayo. Number 2 undodana kaMasawu late wife kababa uMseleku wahlangana noMakhumalo. Number 2 because number 2 i-perfect example into engifuna ukisho ukuthi nje wegazi khona abantu ababhorayo and mabebhora bafuna ukubhorekela nakwabanye. Into engikhuluma kuleya video ayisabisi ayakhi futhi umqondo okutheni unless umqondo wakho ulapho and lokho akuzoba inkinga yami ukuthi wena unomqondo osheshayo ucabanga ngalendlela ucabanga ngayo ukusho ukuthi indlela yakho yokucabanga neyami ihlukile. Umuntu njengoba ekhona une-community la iphuma khona okusho ukuthi sengisho umphakathi wangakubo la ekhule khona ngisho leyo nhlobo ye-community. uMseleku ngobe wakwesinye isigodo noma yena wangasekwesinye isigodo also umayeni wakayeni kukhona ihlobo zikamayeni okungasizona ihlobo zikaMseleku. Nalana uSibindi mayekhula engafunda kubona ukube osomabhizinisi abanye mawukusebenza amabhizinisi afuna ukufunda kubo ngamabhizinisi o izinto zamasiko. Umuntu ke okanjalo umayeni angamazi because ngokwesibongo sakhe njengoba nje uyeni umayeni wakayeni koyeni ekhuluma ngoShabeni manje kutrendwa oShabeni kuzoba khona abantu oShabeni abakhulu abanezikhundla bazomayeni uMseleku ingabazi and ukusmile kwamayeni because kubizwa umalume amaziyo ubaba amaziyo umuntu omkhulu ngakubo akusho lutho. Inkinga kusho kuwe emqondweni wakho onaleyo nto oyicabangayo ongazi ukuyifaka kule channel yami. And kule channel uma uzofika kuyona uzwe ngathi kukanjani just unfollow because into engiyenzayo ngiyenza ngale ndlela engiyenza ngayo. Into ngevele ukuthi uMseleku uthe angimazi kodwa ngizokuthola umngane kaSibindi ngizokamukela lokho okushiwoyo ayikho inkinga into ayishilo. Ukuthi umayeni uwasmile ungenzeka ukuthi umuntu omaziyo because uconnection walo baba noSibindi uphuma kwiside kamayini. Sesike sabona-ke la kunezithombe khona ezinalo baba oyimento kaSibindi nomayeni ekhona okungenzeka ukuthi uhlobene nomayeni waziwa umayeni hayi uMseleku njengoba noMseleku enazo izihlobo ezinye angayi-introduce kumayeni engazazi. Angazi ukuthi lento sixaka kuphi. Number 2 ngesikhathi uLungelo lo indodana kaMasawu ehlangana noMakhumalo wamjabulela because uMakhumalo wayewumngani noma wakhe waze washo ukuthi anginankinga nawe makhe wamnika nje ihug ehome bahlala phansi kwaba right. Ayikho into estrange la nethusayo. Into ethusayo umqondo womunye uzothi hawu uMakhumalo wamhaga kanje uLungelo wase wasmile. Angizile kuzo-addressa lezo zinto ngisuke ngikhuluma nge-review ngaleso sikhathi ngento engibone ngaleso sikhathi and also umqondo wakho ukuthi ugcweleni. Angikhulumi nomqondo wakho ngikhuluma ngento engiyibone ku-TV show and angikumemile. If ufila kanjalo uyazi into efanele uyenze izoba simple. Ngiyaphinda futhi kuleya episode ephathini uMseleku uthe umngane kaSibindi akamazi kodwa sibonile umayeni esmile okusho ukuthi umayeni owazi umngane kaSibindi mhlambe ngokwesigodi sangakubo. Njengamanje ngoba nje kune-trend yokuthi oShabeni abantu abaseShabeni abakhile khona bajabule ukuthi umayeni wayenza indawo yangakithi yatrenda ngoba umayeni uphuma kuphi oShabeni. uMseleku owakuphi eMzumbe esigodini kuphi kaMadlala ukhuluma ngaleyo ndawo. Abaphumi-ke endaweni ey'fanayo kuzoba khona abantu abaziwa umayeni uMseleku angabazi kube khona abantu abaziwa uMseleku umayeni engabazi. Into engazile lana ukuzokhuluma nayo i-fan mentality. Le channel ayisiyo fan base akusiwe yama-fans ngikhuluma nge-TV show. Uyayithola-ke usuphakathi ukuthi manje umqondo wakho ngesikhathi ulalele into uyizwe kanjani ngaleso sikhathi kuzongihlula uku-addressa ngaso sonke isikhathi. Into engazwani ilo ozofika eze ngesipidi sokuphapha masethi ukhohlakele ungaze lapho ngoba into engikhuluma ngayo ngibone ku-TV. Hibo
imhlola oyibona lana, yo. Injalo-ke into, njengoba nje uMakhomalo wajabula ebona ulungelo khona bakuthatha ngendlela e-wrong, noma yena ngoba ejabulile ebona loya baba khona bazothatha ngendlela e-wrong. Mina into engiyazi ukuthi ujabula ngoba umuntu esuke emazi. Mina la ko-TV channels, uma kuvela umuntu wangasekhaya ngiyaye ngijabule ngithi, hawu nangu wasesigodini sangakithi. Akusiyo nje into entsha manje usuzoyithatha uyenze inkinga uze ufake zonke lezi zinto oyifakayo. Uwena okhohlakele, phakathi kwami nawe okhohlakele uwena. Bye bye.